It is Durban Network sila eDa khona enkabeni yeTheku la kune launch khona iMK lakho njengamanje ngino president umongameli wayo iMK lakho futhi siyabingelela Siyabingelela kakhulu mfethu siyathemba nani niyaphila. Yeah. Mfoko amancinza namhlanje ni launcha official iMK lakho kusho ukuthini lokhu kunini Kusho ukuthi sesithathe igxathu elikhulu kakhulu ukuthi sithathe usuku ukuthi kuze kushaye lolu suku la namhlanje ukuthi sihlanganise wonke ama-region wawu-9 ukuthi siyitshale MK lakho ikhule ikhombisa ukukhula ngesivinini-ke nje kakhulu ikhula ngendlela nathi besingayilindele kodwa lokho kusho ukuthi kakhulu abantu kakhulukazi base-KZN yonke bona wonke amakhono ase-KZN i-MK lakho isizotholakala lama structures njengoba siwamemezela la siwa-appointa sizowakhipha-ke na-public sikhiphe ney'number zabo ukuthi abantu abafuna i-MK lakho baney'nkinga emsebenzini abantu babona amafetha kugcwele abantu ekusebenza abantu bangaphandle abangenama amadokhumenti abantu abaney'nkinga nje emphakathini MK lakho sebezoyithola kuzona zonke iy'ngxenye e-KZN bona wonke amakhono lokho kusho ukuthi iyakhula i-MK lakho kodwa phezu kwalapho esikujabulela kakhulu ukuthi abantu base-KZN sebezokwazi usizo ukuthi belithole kalula wabe kuba inkinga i-team sisebenza nayo incane kakhulu kuyenza ukuthi abantu bayasifonela mhlawumbe sibhizi emhlanganweni sibhizi namanye ama-program manje sekuzoba lula umuntu uma esemarisburg uyazi ukuthi uzofonela bani uma esemajuba King Cetshwayo oyilembe ko-Greytown sekhona wonke ama-structures lapho sekulula ukuthi abantu bethole usizo. Mfoko amancinza abantu abaningi banazi njengane MK Labour Desk. Why did you part ways with the MK Labour Desk? Kwenzakale MK igama lethi MK Labour Desk kade siqala sisebenzise lona sathi salisebenzisa kanti kunesinye isikhohlakala nje siyasebenza ngala yena uyaphuthuma ngala uyoregister igama kwawuthi ke sahlala neteam savumelana ukuthi no asimane simiyeke lo setshontshe igama kodwa umsebenzi wethu ngeke utshontshe ngeke asivimbe ngalokho siqhubeka sisebenza nabanye abantu sisebenza nabantu base South Africa sathatha isinqumo sokuthi sashintsha ke igama sesiwumkhonto wesizwe Labour and Civic Organisation umsebenzi uyafana nokade siwenza kube yigama nje kuphela ngicabanga ukuthi ke ayikho manje desizoma endleleni yethu sizosebenza kahle ngokukhululeka akekho manje umuntu asezolokho ebanga umsindo ethi kwasha kwacima kwathathwa igama lakhe yonke lonto sesosebenza nje manje ngokukhululeka iMK Labour Desk ke uyithathile sathi hayi ithatha uhambe nayo usebenze ngayo wenze ngayo yonke into ngavele bese ingcotsile vele umuntu kade esebenzisa iMK Labour Desk ingcotsile ngezinto eziningi ku social media mawungena uyabona ukuthi ziningi izinto ade zenza ayingekho right MK lakho yona i-clean benizosebenza ngobuqotho nokuthi size abantu bakithi base South Africa. Mhlawumbe umuntu angabuza ukuthi did you get the support from the motherboard kwi-MK noma i-motherboard iyasupporta kakhulu MK party kodwa kusazokwenziwa kahle kube official kahle kodwa nje iyasupporta kakhulu uyakhumbula nangesikhathi kune upresident ebiza media briefing yavela into yequestion ukuthi ke ithini iMK party leadership ngomsebenzi wethu and wakhuluma unobhala jikelele ubaba uMncwango ukuthi awe ngathi and siyaxoxisana naye selizinto ezincane nje ukuthi ke kuphumeka into right eformal kahle ezokwazi wona umuntu public sizosebenzisana kanjani kodwa siyasebenza kamnandi le-MK party. Yeah, you have moved from being a Labour Desk only, but you are also serving as a civil organization. Mhlawumbe izini esizonibona niyithekila phakathi emphakathini njoba si-MK lakho maseliphelele umkhonto wesizwe Labour and Civic Organisation besivele siwenza umunye umsebenzi ngizokulinganisela nje ukuthi besisiza abantu kakhulukazi abasebenzayo siqala
sise MK Labour Desk, kodwa sigcina sesisiza nabantu abangekho emsebenzini, sesisiza nabantu bekwazi ukuthola umsebenzi, sesisiza nabantu nakwezinye inkinga nje ababhekene nazo emphakathini. Ingakho ke sim-edileke lo civic organization ngasekugcineni, ngoba asekona nje ukuthi sisiza abantu nabasebenza abasemsebenzini, sisesiza nabantu abangekho emsebenzini. Vele lokho besivele sikwenza, sekuthi nje si-ede igama nje sesingelinye ilanga kungabi ney'nkinga going forward masiqhubeka sisebenza, sesisiza abantu abangekho emsebenzini, kanti thina sithi ngokwegama sisiza abantu abasemsebenzini. Si-ediswe leyo nto-ke igama lithi civic organization ngasekugcineni, ngoba sizosiza nje umphakathi wonke kuzona zonke iy'nkinga. Usazoyibona nje ezinye iy'nhlelo amanye ama-program ethu la sidila khona nesystem ecindezela abantu abamnyama. Sikhuluma ngesystem, sikhuluma ngemthetho. Ngizowenzela isibonelo, i-AfriForum yalwisa lento ye-BBBEE, yayifake inkantolo yenza zonke izinto. Ezinye zezinto nje sizokwazi ukusiyidefend njengoba sesi-civic organization. Kunemthetho ongqiwa owabelungu namabhunu, bona bamane befuna ukuyi-challenge ngokweyinkantolo, besebenzisa imali zonke lezo zinto. Ayikho thina inhlangano ohlangothini labantu abansundu okuyiyona elwela abantu kakhulukazi abamnyama emthethweni eshawayo eParliament, emthethweni nje eshawayo nje kuzona zonke iy'ndawo. Sizongena nizosibona nje kakhulu sizama ukugxila kule mthetho ecindezela abantu abamnyama, abantu abamnyama yokuhlaleni emakhaya, abantu abamnyama abahosomabhizinisi, abantu abamnyama abafundile, ifundiswa, abantu nje ubona bonke nje abantu abamnyama abacindezelwa ngokwemthetho, becindezelwa abantu abathile abanamandla kakhulu ngokomnotho. Position yenu kwezomhlaba ithini? I-position yethu kwezomhlaba siyavumelana kakhulu ngokuthi iAfrika mhlawumbe kumele iunite, sikwazi sihwebelane kahle, mhlawumbe kugcine siyizwe elilodwa. Siyakuvuma lokho, kodwa sisatho kwamanje wonke umuntu oqhamuka ngaphandle akangene ngokwemvume eSouth Africa, akabe nepassport, mawuthi khona umsebenzi azowenza akabe nayo work permit, akacace kodwa ukuthi ungene la ngokwemvumo, ngoba nathi mase kwamanye amazwe noma iliphi izwe ngeke bengivumele mina ngingene ngingenayo i-passport, ngingenayo imvumo yokungena khona. Mhlambe enye into yase-Palestine, mhlambe siyabasupporta ngendlela okwenzeka ngayo izinto zakhona. Futhi niyasupporta labantu aba-130 abangene la eSouth Africa. Ngiza lapha impela ukuthi noma singazwelana nabo njengoba kunezimpi lapha ziningi izinto ezenzakalayo khona, kodwa sithi umuntu ongene eSouth Africa akangene nama-document. Labantu abangenile nje, ngimzwile umengameli wezwe ethi bakhombisa ubuntu ukuthi bebamukele noma bengenayo ama-document ukuthi bengene la. Gift of the Givers nayo iyayisupporta yonke loo nto. Thina sihambisani naleyo nto, sithi umuntu ongene eSouth Africa akangene enamaphepha avumelekile ukuthi angene eSouth Africa. La abantu abangene ngamabhanoyi nje sizobafuna size sibathole, mase siyabathatha soba hand over emaphoyiseni ukuthi abahambe buyele emazweni abo. Uma ukuthi amaphoyisa wawenza umsebenzi wabo, sizobabamba thina physically sibakhiphe kuleli zwe, ngoba kuleli zwe elethu lelizwe yonke into thina asinanye option, asinalo elinye izwe, sazalelwa la and futhi siyofela la. Asinayo option yokuthi mhlawumbe singako USA sekulimapha amazwe, ikhona la masingakwazi ukuvikela into yethu, shothi izingane zethu oyisizukulwane esilandelayo siyokhula singenamhlaba, siyokhula singenazwe, siyokhula sesiphethwe abantu bokufika. Sesivala mfoka amancinza, nithe abantu enikwi-alliance nabo njengamanje i-MK Party, if I'm not mistaken. Bese umbuzo uyabuza ukuthi iyiphi cause enizimisele ukuyisupporta going forward kwi-MK Party? I-MK Party
uzoyikhumbula ukuthi i-constitution yayo ithi umhlaba or izwe kumele liphathwe amakhosi. Phathwa amakhosi ngezansi mase kuba uhulumeni. Shothi uhulumeni awureport kumakhosi. Enye into yokuqala, i-MK Party ithi umhlaba awubuyele kubantu abamnyama. I-MK Party ithi kwezamabhizinisi abantu abamnyama kumele bebekwe phambili eqhulwini ngoba isikhathi eside bebecindezelwe ngendlela eziningi uhulumeni obandlululo nalo hulumeni ke bese sithi wentando yeningi nawo usaqhubeka la kwagcina khona uhulumeni obandlululo. Ingakho ke sithi siyayisupport i-MK Party ngalombono and konke sikwenzayo sifuna ukuyisupport MK Party and sisayithemba kwamanje. Sisayithemba kakhulukazi siyakholelwa kakhulu kumholi upresident ubaba uNxamalala. Uzokhumbula ukuthi esaphethe izwe lalingafani namanje. Ubaba uNxamalala esaphethe izwe ogogo makuthiwe bazohola ngomhla ka1 babehola ngomhla ka1. Imali yegrant makuthiwe izongena ngosuku oluthi ayingena ngosuku olukuthi. Kodwa njengamanje awusazi ukuthi bahola nini. Ziyashintsha ama dates. Ziningi izinto ezi-wrong ezenzeka manje ngesikhathi salo hulumeni okhona, ngesikhathi salo president okhona, kodwa sazingcono kuseyisikhathi sababa uNxamalala. Baningi osomabhizinisi abavuka ngesikhathi sababa uNxamalala. Ingakho-ke sithi-ke siyayiseka MK Party ngoba siyakholelwa kumholi ubaba uNxamalala and siyakholelwa nakuyimfundiso zakhe kakhulukazi ne-constitution yinhle kakhulu ngendlela ekhuluma ngayo ngabantu abamnyama. Umbuzo wokugcina, next year siya kuma local elections ohulumeni basekhaya. Kuzoba khona nomdonsiswano ozoba khona webhayi mhlawumbe MK Party mase uthole the majority votes webhayi abantu sebedeploy ezikhundleni ethi mhlawumbe sizoyibona yini i-MK lakho seyisayida nomunye ithi thina samba no-comrade bani. Kukhona yini la sonibona nani senabantu abavela njenganabantu abazimele ngokwe-opinion within the MK Party? I-MK Party siyayithemba ukuthi izothatha izinqumo ezi-right. Ukhumbula ukuthi njoba si-leader i-MK lakho kodwa futhi sama-members sine-membership ye-MK Party. Ngalokho-ke kusho ukuthi masibona nezinto ezingahambi kahle kwi-MK Party sinelungelo lokuyikhuluma ngaphakathi kusho ukuthi lokho akuhambi kahle na into mhlawumbe sikwazi nasikuyibeka imibono yethu ngendlela sifuna ukuyibeka ngayo imibono yethu ngaphakathi ngoba kulula ngoba sama-members ayo siyawazi ama-processes angaphakathi ukuthi-ke makunenkinga la ungahambisani nalokho kusuke kumele wenze njani. Kodwa makukhona esibonayo ukuthi ayi lokho-ke kuyahlula kuyohamba-ke kuze kufike upresident esesho ukuthi hayi president nazi izinto ezi-wrong siyacela mhlawumbe usilungisele lapho kodwa asisoze saphikisana nemigomo ye-MK Party nezinto eziningi nje ezenzayo kwenye indawo siyophikisana nabo ngaphakathi ngoba sama-members ayo i-MK Party ngendlela efanele. Kona wonke ama-political parties imibono kuyenzeka ukuthi-ke ube nemibono engafani kodwa suke ibalulekile ukuthi u-addresse kahle ungaphakathi zikwazi ukuthi izinto zilunge. Yeah. Are you registered as MK lakho? Yes, si-registered nje yonke into sayenza asifuna ukushawa induku ephinde yashaya futhi. Siyabonga isikhathi. Siyabonga kakhulu.